uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngibingelele bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu, nokuthula kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyacela sikhuleke. Baba wethu ongcwele, ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha, othe Nkosi konke sikucela ngalo leli gama siyakwenzelwa. Siyabonga Baba wethu ongcwele, ukuvuswa nasekuseni. Siyabonga nokugcinwa, kulondolozwa ebudeni bemini kuze kube la. Sibonga Nkosi ukulondolozwa ey'nsukwini zonke. Sibonga ukusedlulisa Nkosi nasemikhuhlaneni, usibiyela nasebudeni bobusuku, usilondoloza nasey'ndleleni esiyihambayo. Nkosi ubiyela ngisho izinto esizidlayo. Siyabonga Baba wethu ongcwele, kufuphi ngempela nje ukubonga kwethu, ngoba wena usenzela okukhulu okuningi. Imisebenzi yakho ayinakuqondwa, ayinakubalwa. uJesu Kristu inkosi. Baba wethu ongcwele, sizofunda izwi lakho, khuluma ngalo. Hlanza Nkosi izindebe zami, uhlanze ingqondo, umphefumulo, ukuba Nkosi mangabe kudlula lokhu kudla, kungadluli esitsheni esingcolileyo. Ngiyacela ngomsa wakho ulibiyele izwi lakho. Ngiyacela Nkosi ngomsa wakho ulondoloze ilona lo ozozwa, ukuba Nkosi singezwa sigcine ey'nhliziyweni zethu, kodwa kube ukuphila, siphile sikuzwile. Silondoloze-ke Nkosi sisazolalela ukukhuluma kwakho. Udumo lwakho nezibongo zingezakho. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ngiyanibingelela bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu ophilayo. Udumo lonke lungolwakhe, uNkulunkulu Baba lumfanele, ubuthathu emunye. Siyambonga kakhulu bazalwane, sivukile, siyamdumisa. Namhlanje sizofunda izaga, encwadini yezaga. Sizofunda nje encwadini yezaga. Ngiyacela sivule izaga chapter 4. Izaga chapter 4. Sizofunda nje amavesi amathathu chapter 4 bese siphindela chapter 3. Ngicela siqaleni-ke ukufunda izaga chapter 4, siqala ukufunda verse 7. uJesu Kristu uyinkosi. Sifunde-ke bazalwane. Isihloko esibhalwe la sithi ukulaya kukayise. Siya kufunda-ke verse 7. uJesu Kristu uyinkosi. Ukuqala kokuhlakanipha yilokhu: zuza ukuhlakanipha. Yebo, ngakho konke okutholileyo zuza ukuhlakanipha. Verse 8. Kukhulise, kuyakuphakamisa, kuyakudumisa lapho ukugona. Verse 9. Kuyakunika ikhanda lakho umgexo womusa, kunikeze kuwe umqhele wodumo. uJesu Kristu uyinkosi. Ileli zwi-ke bazalwane engiliphiwe namhlanje ukuthi sikhulume ngalo. Leli zwi likhuluma ngokuhlakanipha. Siyazi ukuthi laphaya khona kwizaga 3 kukhona ivesi elithi ukuqala kokuhlakanipha kuwukumesaba uJehova. Ngabe likuvesi chapter bani? Chapter 5. Ngixolisa abazalwane, kodwa likhona ivesi, angisazoma chapter 5, elishoyo ukuthi ukuqala kokuhlakanipha umesaba uJehova.
Uma nje uqala kuvela ukuhlakanipha. Ukuhlakanipha kuvela ngokuthi wazi ukuthi uNkulunkulu ubaba udalile izulu nomhlaba. Uqale lapho ukwazi ukubona imisebenzi yakhe yonke ivuleke emehlweni akho. Uma ubona ilanga liphuma bese uyabona ukuthi hayi, lokhu akekho ongakwenza lokhu. Ubone lisithela, ubone ukuthi alibanjwe muntu, liyazihambela. Uyabona kuningi kusuke sekuvuleka inkungu yobuwula, kuvela ukuhlakanipha. Uthi uqhubeka ufike la sesihlengwa khona sisonile, kube usuyahlakanipha ngempela ke lapho. Angikho lapho-ke ngikuleli zwi elithi kuzuze ukuhlakanipha. Ukuhlakanipha kuyatholwa, kuyacelwa encwadini yamakhosi, amakhosi okuqala. Ngicabanga ukuthi lapha ko-chapter 3. Inkosi uSolomoni esebekiwe esikhundleni, uyahlangana noJehova, uthi uJehova, cela noma yini ngiyakwenzela. Inkosi uSolomoni ayicela udumo njengalokhu ubaba wayo eyiqhawe elaziwayo elidumile elinomlando emkhulu. Akaceli ingcebo njengoba yayikhona wayenayo uDavida. Akaceli izinto ezigqamile ezibonakalayo, kodwa uthi ngiphe, ukuthi yiphe nje inceku yakho inhliziyo elalelayo. Uma ngabe umuntu ehlakaniphile uyalalela, kanti umuntu oyisiwula akalaleli. Noma ngabe uyamqwashisa akezwa, noma ngabe into nje yena ayitshela yona ukuthi iyona, angeke sezwa muntu-ke othi akuyona. Uma ngabe ethi lo mbala u-green, ubona wena ukuthi umbala awukho green, mhlawumbe u-lime noma u-blue, yena uzothi nje ku-green, angeke ezwe. Ngeke ezwe ngawe. Siye sibezwe besho ukuthi ngeke ngizwe ngawe. Uyisiwula-ke lowo muntu. Ithi-ke inkosi uSolomoni, ngiphi inhliziyo elalelayo ukuze ngikwazi ukuhlukanisa, ngikwazi ukuhlulela laba bantu. Awukwazi ukuthi ungakwazi ukuhlukanisa izimo uma ngabe ungenayo inhliziyo elalelayo, ungenakho ukuhlakanipha. Inhliziyo elalelayo, bazalwane, ukuhlakanipha lokho. Lithi leli zwi kuzuze ukuhlakanipha. Sikuzuza kanjani-ke? Khona izwi khona la ezwini lenkosi elikhuluma ngokuthi ukhona yini oswele ukuhlakanipha akakucele kuNkulunkulu, yena opha angajakadi. Kube khona elithi uNkulunkulu akabheki ubuso bomuntu, okuwukuthi ukuhlakanipha uNkulunkulu ukulungisele wonke umuntu, futhi ukupha wonke umuntu uJesu Kristu inkosi. Uma ngabe-ke sizokucela ukuhlakanipha, ukuhlakanipha kuzosenzela ukuthi uma nje umzalwane ukufuna ukuhlakanipha, uyakwazi ukuthi ukuthole uma ukucela kuNkulunkulu. Ukuhlakanipha lokho uzokwazi ukuhlukanisa izimo nje, izinto eziyintando kaNkulunkulu nezinto eziyintando yenyama yethu. Kuze kuhambe ukuhlakanipha lokhu esikhuluma ngakho kufike ngisho nasemthandazweni. Uma ngabe uthandaza umzalwane, kufanele thandaza ukuceleni kwakho kube khona lokho okuyintando kaNkulunkulu. Yikho inkosi uJesu ithe isithumelela umoya oyingcwele, okuyena ozosinxusela ngokububula izinto thina singakwazi ukuzicela ngenxa yokuthi asazi lokho okuyintando kaNkulunkulu. Kusho ukuthi mangabe ungumntwana kaNkulunkulu uphendukile wasindiswa,
awukwazi ukuhamba ngokubona kwakho, kodwa uzohamba ngokwentando kaNkulunkulu. Awukwazi ukuthola intando kaNkulunkulu uma ngabe ungakuphiwe ukuhlakanipha, uma ungakuzuzanga ukuhlakanipha. Ukuhlakanipha kuwukwenza intando kaNkulunkulu. Ukuqala kokuhlakanipha ukwesaba uJehova. Ukwesaba uJehova ukwenza njengoba yena esho. UJesu Kristu uyinkosi. Ijulile-ke le ndaba bazalwane, iyangimangalisa. Ukuhlakanipha-ke uyakuthola kuhambisana nokuqonda uma ucele kumnikazi wakho ukuhlakanipha. Kodwa ukuhlakanipha kwezwe kuba on the other side, kube nobuwula, kube nobufushane, kube nobuwula. Ake ngilinganise. Uma ngabe unokuhlakanipha kwezwe, kwenyama, uzocela izinto ezikwenza ube comfortable nje manje. Uzocela mhlawumbe indlu, mhlawumbe ucele imoto, mhlawumbe ucele imali. Uma isiphela imali, then kuzokwenzekani? Uma ngabe umphefumulo wakho usubizwa, kuzokwenzekani ngendlu yakho? Kuzokwenzekani ngemoto yakho? Usazoqhubeka nakho uyoma nakho phambi kaNkulunkulu? Bazalwane, ukuhlakanipha kwezwe kuyaphela. Izinto esizithola ngokuhlakanipha kwesikhashana nazo zingezesikhashana. Kodwa ukuhlakanipha okujulile yilokhu esikucela kuNkulunkulu Baba, yilokhu asipha khona ukuthi sibone izinto ey'nkulu azenzayo, sithuthumele phambi kwakhe. Singafuni nakancane ukuchezuka emiyalweni yakhe. Singafuni nakancane ukuphambana noma senze okuphambene nentando yakhe. Ilokho okuhlakanipha okumele ukuthi asihambe ngakho. uNkulunkulu Baba-ke usithembisile ukuthi uma ngabe sizuze lokho kuhlakanipha, akuhambi kodwa, kuza nesibusiso. Uma uqhubeka ufunda ngale encwadini yamakhosi, ufunda impendulo ukwenza kwakhe enzela uSolomoni. Lithi izwi yamthokozisa impendulo kaSolomoni. Wathi ngoba awuzicelelanga lutho wena oluletha udumo kuwe, ngizokupha kanye nokucelile. Lithi izwi likaNkulunkulu Baba ngapha lithi, uma nihlala kimi namazwi ami ehlala kimi, niyocela enikuthandayo nikwenzelwe. Lize liphinde futhi lithi konke kuyakwenezelwa kimi. Konke kuyakwenezelwa. Siyibona ngalena-ke enkosini uSolomoni leso scripture ukuthi ngempela uNkulunkulu uyabuka abese kupha nalokho wena ongazi ukuthi uyakudinga. Lokho ongazi ukuthi ngempela kudingekile ukuthi ube nakho, akunikeze nalapho. Lapho kusuke sekusebenzeke umoya ongcwele okububulelayo, aligned with God's plan. Okufanelekile ecebeni likaNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabheka-ke bazalwane la ukuthi kuningi okufika nokuthi wena uye wajonga ukuhlakanipha kaNkulunkulu ngaphandle kwesibusiso. Ngiyakhumbula ukuthi isikhathi esiningi ngiye ngiyixoxe le ndaba ukuthi nganginothisha sengifundela umsebenzi owayesindisiwe, owayenesithunzi esimangalisayo. Sasimsaba kodwa umuntu ophansi, o-friendly, othule. Sasinga-understand ukuthi isithunzi salokhu ukuhlakanipha hamba nakho. Sasinga-understand ukuthi kahle kahle this is glory, inkazimulo kaNkulunkulu ebekwe kuyena. Sengizo-understanda manje nje eminyakeni yami yokudala. So kuhambisana nokuhlakanipha bazalwane. uNkulunkulu akagodli lutho kithi uma thina siye safuna kuye ukuhlakanipha, sakuphila.
kwaba yi-lifestyle yethu ukuthi nje siyabuza intando kaNkulunkulu ngaso sonke isikhathi, asihambi ngokubona kwethu. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyathanda-ke ke siye sifunde laphayana kwizaga chapter 3. Uxolo. Lapha kuzaga chapter 3 kuyakhuluma-ke ukuthi ukuhlakanipha kukufikisaphi, kwenze njani. Liyasixwayisa kakhulu ukuthi singabi yiziwula. Ukuhlakanipha kuyamlondoloza umuntu, kumshumayeli, usho njalo umshumayeli. Siyaqondisa ukuthi kufanele simfune uNkulunkulu, asikwazi ukuthola ukuhlakanipha kwakhe singazange samfuna yena. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyafisa-ke sifunde lapha ku-chapter 3, siqala ukufunda ku-verse 13, ukuthi yini-ke etholakala ngokufuna ngokuzuza ukuhlakanipha, ukujonga uhambe nakho, ungakushiyi ukuhlakanipha. From verse 13 lithi-ke, ubusisiwe umuntu othola ukuhlakanipha nomuntu ozuza ingqondo. Sesikukhulumile kakhulu ngalokho. Bese kuthi uverse 14 athi, ngokuba inzuzo yakho iyinhle kunenzuzo yesiliva, nokutholakalayo kukho kunegolide. Sesikhulumile ngokuthi esikuzuzayo uma ngabe sihamba ngokwenyama yethu kuba ngokwesikhashana. Yikho leli zwi lithi ukuzuza ukuhlakanipha kukaNkulunkulu yikhona okunenzuzo enhle, ngoba kunokuphila okuphakade. Bese kuthi kuyigugu kunamarubhi, kunakho konke ongakufisa, akunakulinganiswa nakho. uJesu Kristu uyinkosi. Uverse 16 athi, ubude bezinsuku busesandleni sakho sokunene, nakwesekhohlo kukhona ingcebo nodumo, njengalokhu inkosi uNkulunkulu Baba wamnikeza uSolomoni, wamnikeza ingcebo ayengayicelanga, wamnikeza udumo ayengalicelanga, kodwa kwaba ukuhlakanipha. Wamnikeza yonke into eyayiningi ngendlela emangalisayo, kodwa wamupha nokuhlakanipha. Simbona esekusebenzisa ukuhlakanipha akuphiwe ngesikhathi sekufika laba abesifazane ababili, omunye eseshonelwe ingane. Kwakuyisimo esasijulile ngendlela emangalisayo. Uyabona ukuthi mangabe ethi mayeqala ukukhuluma inkosi uSolomon ithi, inhliziyo ngiyiphe. Yiphi inceku yakho inhliziyo, inhliziyo ekwazi ukuhlukanisa okuhle nokubi, inhliziyo ekwaziyo ukulalela. Uma inhliziyo ilalela, uyakwazi ukuhlukanisa okuhle nokubi. Nangempela yaphiwa. And ukuthi uNkulunkulu approve ukuthi sengikunikile, waletha lesi simo ukuthi asifike masinyane kwinkosi uSolomon. Waletha lesi simo esasisibi kakhulu ukuthi asifike kwinkosi uSolomon. Mase sifika lesi simo ngoba inkosi imphile. Kukaningi sicela izinto bese singasayiboni masezenzeka, ngoba sesidlulile kuleso simo sacela okunye. Impilo yethu iba nokuxokozela, bazalwane. Singabi nakuthula, sibe ney'nyawo ey'sheshayo ukumova from this point to that point. Inkosi uSolomon yayisahlezi isaqala ukubheka ukuthi konje ma uyinkosi ulindeleke wenzeni nani nani. Kwavele kwafika lesi simo, kade khuluma noNkulunkulu ukuthi ngiphe inhliziyo elalelayo. Bazalwane, namhlanje sengathi besingacela inhliziyo elalelayo uNkulunkulu Baba. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Sengathi besingacela silinde. Sengathi besingacela silinde kukho sinokubonga, kusho izwi. Ngoba uNkulunkulu uyakwenza ngempela esikucelile. Futhi mangabe ekwenza
akaze angabuya azothi nakho-ke sengiyakwenzela gadaki. Cha, yikho lithi izwi linda unokubonga, ube inhliziyo enokuhlakanipha. Uyakuzuza ukwazi ukuthi njengoba sengikushilo kuzokwenzeka, njengoba sengikucelile inkosi izongenzela. Ithi-ke isahlezi inkosi uSolomoni kufika lesi simo, ngempela inhliziyo yakhe yalalela, wakwazi ukubona ukuthi hayi lona omunye uyafeyikha, lona omunye akafeyiki. Ngibuye-ke ngize la bazalwane, indlela esikhonza ngayo uNkulunkulu. Angazi ukuthi ivuswa yini lento, ivuswa yileli gama elithi fake. Eyi, siyakwazi ukufeyikha bazalwane. Angazi yini ngizothi yini, into engesiyo ngqo, into engeyona ngqo. Sithathe ngazuthi kuyikho kungeyikho. Uthi mawuzwa umuntu ehlabelela kahle edumisa, uzizwe uba sekwenye ushifta ungena kwelinye igiye, ube suthi hayi kungokaNkulunkulu. Ngiyathanda ukulinganisa ngale, angazi ukuthi yini ngilinganise ngendumiso, kodwa kukaningi kwenzeka. Bazalwane, ake siyicele le nhliziyo elalelayo. Ake sicele le nhliziyo elalelayo. uNkulunkulu wethu uzosipha, bese siyakwazi ukuhlukanisa. Ngike ngathinteka nje ey'nsukwini, ngithintwa indumiso. Someone ubedumisa, ngazi ubedumisa yini. Uma sengithi enhlizweni yami ngiyalithanda leli culo and nje ngiye ngidumise ngalo, ngingijabule uma kudunyiswa ngalo, kwafika ngaleso sikhathi ukuthi udumisa bani, udumisa bani. Ngabopheka, ngibopheka sengize ngasukuma, ngabopheka, ngabona ukuthi yes, siyadinga ukucela uNkulunkulu uBaba siphe inhliziyo elalelayo. Siyadinga bazalwane, siyadinga kakhulu kakhulu. Kungcono ukuthi awuzange uzwe lutho kunokuthi uzwe kanti uzwe endaweni e-wrong. Angikho lapho bazalwane, iyangithinta nje lento, ibe buhlungu kakhulu emoyeni wami. Now siyaqhubeka-ke, lithi-ke leli zwi, izinto esizizuzayo uma sizuze ukuhlakanipha, kukhona isibusiso siba khona, kube khona ubude bey'nsuku, kube khona indlela yobumnandi, yonke imikhondo yakho ibe ingukuthula uma sizuze ukuhlakanipha. Bazalwane, siyakudinga ukuthula. Kulezi emasontweni adlule kuke kwakhulunywa ngokuxokozela. Ukuxokozela kukhulu ey'mpilweni zethu, within myself, phakathi kimi kuyaba nokuxokozela. Mhlambe singalindela ukuthi thina kufanele iphume esixukwini ukuze ugweme ukuxokozela. Kuyenzeka kube khona nangaphakathi kwakho, ube nemibuzo ongayi-direct kuNkulunkulu, uyibuze wena, ugcine ungazitholanga izimpendulo. Ukuxokozela lokho ngoba kukuthula ngaphakathi. Kodwa lithi leli zwi, uma ngabe sizofuna ukuhlakanipha okuwesaba uNkulunkulu, ngempela sizokuzuza ukuthula endleleni yethu yonke. Bese lithi uvesi 18, athi kungumuthi wokuphila kwabakubambayo, nababambelela kukho babusisiwe. Ukuhlakanipha kuwumuthi wokuphila uma ngabe uzokubamba ukuhlakanipha. Ukuhlakanipha-ke kuhamba nokubanjwa kolimi, kuhanjwa nokuzithiba, kuhamba nokulalelisisa uqondisimo,
njengoba ngisho nje ukuthi I nearly worshipped, kodwa ngangizobe ngiworship abani? Moya wami uvele ube buhlungu mangifika kule ndaba. So bazalwane, ukuhlakanipha kuhamba okuvela kuNkulunkulu, hhayi ukuhlakanipha kwezwe. Sikubonile ukuhlakanipha kwezwe bekusebenzisa abantu. And yebo, bayazuza okwesikhashana, izinto zesikhashana. Ngokuhlakanipha kwabo kwezwe, bayazuza izinto zesikhashana. Izwe lethu linjena njena nje, ukuhlakanipha kwezwe. Bakhohliwe ukuhlakanipha okuyikhona khona. Ngike ngathinteka esikhathini esiphambili umholi othize esimaziyo odumile ekhuluma nge-encounter yakhe neNkosi uJesu. Ngathinteka, and ngokuthinteka kwami nganokuxokozela ngaphakathi. Uyazi ukuxokozela kwami kwawukuthi ngifuna ukumbona ukuthi from now on uzokwenze njani. Kodwa-ke ngoba we are too busy bazalwane, sibheke silungisa iy'ndlela zethu ey'bheke phambili ekukholweni, ngigcina ngingasazange ngafolowisha izinto zepolitiki. So angazi ukuthi yaphelelaphi, iqhubeka kanjani, ihambaphi. Kodwa nje bazalwane, siyaxwayiswa engingakusho esengikubonile. Sixwayiswa yibo bonke abantu. Sifike esikhathini la lithi uma nithula, ngisho amatshe azokhuluma. Sikuleso sikhathi, ngoba izwi leNkosi usulithola nanoma yikubani, nanoma inini, nanoma ikuphi. Sesifike esikhathini sokukhuluma kwamatshe. Qaphelani bazalwane, okukhulu kakhulu nje okufikayo enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu akabheki ubuso bomuntu. Number one, uNkulunkulu usebenzisa noma ubani, asebenzise noma ini ukuze umyalezo wakhe udlule. Ake siqapheleni, asicele lenhliziyo elalelayo ukuze sihambe kahle phambi kwakhe, ukuze sizuze ukuphila, sizuze zonke izinto ezithenjisiwe la, ukuthi konke sizokuthola, ngisho izindlela zokumnandi, yonke imikhondo yakho ingukuthula. Sikuthole konke lokhu ngoba kuthenjisiwe. Enye into bazalwane, uNkulunkulu akakhohlwa imikhuleko yethu. Akakhohlwa, awukho odlula ungaphenduliwe, kodwa wonke uphendulwa ngesikhathi esifanele. Uma ngabe mina namhlanje ngicela into angibekele yona in 10 years to come, angizukuyithola manje, ngoyithola ngaleso sikhathi sengingasayiceli, ngoba sengidlulile kuyona. So asifundeni ukulinda sinokubonga. Asicele inhliziyo elalelayo, sizwe mayethi thula, wazi ukuthi ngiNkulunkulu ngiyakwenza. uJesu Kristu inkosi, ngiyacela sikhuleke. Baba wethu ongcwele, egameni leNkosi yethu Jesu Kristu, usukhulumile Baba wethu ongcwele, cacisa-ke kithi sonke ngamunye ngamunye izwi lakho. Vula Nkosi nama-chapters esingafinyelelanga kuwona, usivulele namavesi esingazange safinyelela kuwona, ukuze siqonde Nkosi lokho ofuna ukuthi sikuzuze ngokuhlakanipha esikucela kuwo. Nkosi ushilo encwadini kaMshumayeli chapter 7 verse 12 ukuthi ukuhlakanipha kulondoloza ukuphila kwalowo nakho. Siphe-ke Nkosi ukulondolozwa, ukuphila kwethu kulondolozwe ekuhlakanipheni kwakho. Siyacela egameni leNkosi yethu Jesu Kristu, sisize ukuba sibhekisise nokuthi sihamba kanjani, njengalokho ushilo encwadini yabase-Efesu, ukuthi kungabi njengabangahlakaniphile, kodwa sihambe njengabahlakaniphile, sithengisise isikhathi. Ukuthi ezweni lakho asikufuni usenokutholwa. Nkosi sisize ukuthi sisithengisise isikhathi, ngoba ngempela iy'khathi zimbi, futhi singabi ngabangahlakaniphile.
kodwa siqonde lokho kuyintando yakho, njengalokhu kusho kwabaseFesu. Siholeke ngeqiniso lakho, usikhanyisele endleleni yethu. Siyakucela Nkosi, ungasideli ngenxa yobuwula bethu, kodwa njalo njalo umane usikhanyisela ukuze sizwe, njengalokhu iNkosi uJesu isinxusa encwadini kaMateyu ukuthi yilowo nalowo owezwa amazwi ami awenze uyakufaniswa nendoda ehlakaniphile. Yilokho-ke Nkosi esikucelayo, ukuba masizwe izwi lakho senze, singayeki ukwenza, ukuze sakhe kuleli dwala elinguKristu. Siyabonga. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Bazalwane, siyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba ngezwi lakhe. iNkosi inilondoloze inigcine. uJesu Kristu uyinkosi. Amen.